welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and I'm trying to kuluma nge-e.tv scandal guys. Niyazi ukuthi e.tv scandal they are wrapping their storylines now because iyaphela ke ngoJune, if I'm not mistaken, iphela ngoJune. So guys, sila kuNhloso guys wangena ejele waphuma. Manje ufuna ukubuyela phakathi izini lezi zinto azenzayo ngempela. Yini inkinga yakhe? Unodinhle udinhle uyamthanda and uyena ushuza udinhle but manje ubhizi nomadlomo. Like guys, ufunani uNhloso? Uyagowa uNhloso, uyagowa, uyafokofa ngempela at this stage. So guys, niyazi ukuthi ke namhlanje ke icebo lakhe ukuthi ke uyaphuma nomadlomo bahamba seyithola imoto yokuhamba, kanti ke guys umthunzi on the other side usewuhoshile umoyana ukuthi uNhloso uyena ke othumbe ke umadlomo because wafika wazontshotsha ke amaphilisi kamadlomo wahamba nawo. So uzohamba kaye kudinhle ayobuza ukuthi uNhloso kuphi, bese udinhle ethi ufuna ukubiza ama security bethe ungabiza ama security sila because we assume or we are convinced ukuthi ubaba uyena ke othumbe ke umadlomo. Then udinhle wathi 1 + 1 wacabanga mos ikhaftini ukudla umuntu upstairs ubuka iview what no. I think I know ukuthi umadlomo kuphi. Mabehambe yakhona bathola ukuthi ke uNhloso usephumile, bahamba baze bafika ke emotweni uNhloso ke ahamba ngayo. Bazomncenga guys uNhloso ukuthi ke angahambi ke nomadlomo. Asazi uzobalalela yini, but ke guys akekho ozoshona at the stage, basaphila bonke. Asazi uzogcina kwenzekaleni, but futhi akuveli ukuthi uNhloso ke uzoboshwa. Maybe it would just be a family matter, bahlale phansi babonisana ukuthi asithi emaphoyiseni bekade ihambele uyishayelo umoya kungaze kuvulwe ke icala. We don't know guys ukuthi ke how would the story unfold, but ke namhlanje bazombamba oqotsheni uNhloso ehamba ke nomadlomo. Umadlomo ufuna ukusala phela ne boyfriend yakhe bakithi bakhulise ke lengane ke ezayo. Ngapha uNhloso na ufuna unkosikazi wakhe, of which it's too late. Benethuba lonke uNhloso but waliruna, so he is paying the price at this stage. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.